Sisengabakho Jehova. Ngisela owangishiya khona ngingenjengo-Adam no-Eva. Mangiqaphela ngiyathemba uyaqaphela amathemba ayaphela phela ngikhetha iphela emasini emasimini umhlabathi awuvundile. Ngifundile ngolwazi ngifundile ukuthi ofundile uyayefane nongafundile. Emzabalazweni yethu kungani okuhle kusifice ngasemathuneni? Kwintombazanyana ephume iyobeletha ibuye ingaphethe owokubelethwa indaba iphethe ngokuthi aphelele esibelethweni. Phakathi ezonweni ungasilahleli izandla sisengabakho Jehova. Nangaphandle kwamabandla le njobo mina ngizoyithungela ebandla somandla angifuni ungasho angisenamandla. Kowabelethelwa osizini kungani impumelelo imfice emva kwabazali asazi hlezi kwethu kwanga njengezazi sentshonalanga ukushona kwelanga ukuphuma kwenhlamvu ilanga besibheka ukusha namhlanje ke okwakhona kusafana nokwayizolo impilo isogwadule thina sinamaphupho angafeziwe kukhulu ebesikufisa njengokuvusa amakhaya angavusiwe Thina sehliselwa emhlabeni singabusisiwe inhlanzi ishelwe ngamanzi impilo isidinge nemali ukufa kusihlangabeze nemali ngemumva kufumbethe ithuna izithukuthuku zabasebenzile zidliwa bangasebenzile ifa leziwula sikukhohle bumnandini sikukhumbule ubunzimeni sisengabakho Jehova Angiphikile ububi bethu bubusithile ubuso bakho kodwa ke le ndaba ibidinga uyibheke ekujuleni. Buka phakathi sisengabakho emphefumulweni. Noyonile ayishaywa kanje. Emkhulekweni enginayo ngicela ube isizathu sami sokuphila. Baba wena wakwazi ukukhetha uMose ebulele mina bengiyini. Wakwazi ukuguqula uPetro ewaqedile amakholo wavula indlela phakathi kolwandle kanti eyami impilo ibingaphezu kolwandle na? Uma ungithembile wanginelela kuLusifa ngibe ngicela ungangifanisi noJobe mina. Ukuthinta komphefumulo kumina ngiphelelwa ngamathemba ukukuthemba ngiyathemba uyabona noma ngona ngisingo wakho Jehova. Ngikwenze konke obukufuna kumuntu ngikukhonze ebumzimeni kungani umthathe esibelethweni. Izinonga zomuzi wami emhlabeni bekuyilaba abayofunda okhalweni kodwa ubone kungcono ngibizwe ngenyumba. Ayi ngisho ke nasinye ke isidala noma isombane sivuza amathe simise izinonga zomuzi wami. Kwabangakholwanga ubenzele konke kungani. Namnjalo ngisengowakho Jehova. Ngicebile enyameni ngisidalwa emphefumulweni amathemba ayewukela empilweni baba wangazi ungakangidali. Wazi izindlela nemicabango yami Kungani wangehlisela esonweni? Wazi imidlinzo nemicabango yami, abanjani obenzele konke. Ngisengowakho Jehova. Ngisela owangishiya khona ngingenjengo-Adamu no-Eva. Mangiqaphela ngiyathemba uyaqaphela amathemba ayaphela phela ngikhetha iphela emasini emasimini umhlabathi awuvundile. Sisengabakho Jehova. Sisengabakho Jehova. Bathi phinda ukhulume Dela ngathi mina ngizokhuluma noNjabulo Madela. Yeah.